7, talk too early. Funda to be a fundi on Ezomsamo. Isiko nokuzigqaja indaba yezinto from 7 to 8 kusihlwa. Gagasi FM. All right, indaba yesintu nesiko. I will tell you why this is important. Uma singasazi isintu, you are young, you get izinto ezenzeka kude uyibone ziku extreme and you have your own perspective and view. Only later to discover ukuthi leyo nto ayilona isiko. Mawabona kamakhelwane kuthiwa makuzalwa ingane yakho ifakwa isiphandla kuthiwa imbeleko, you think ukuthi isiko lenziwayo lelo. Some people actually they fall with trap yokwenza into abacabanga ukuthi isiko kanti into engenziwa kubo. Amanye ama families nje uyothi ukuthi makuzalwe ingane izothathwa misazelwe iyobekwa esibayeni because bafuna ukuchecka more like a DNA test ukuthi lengane yala ekhaya yini. And uthola ukuthi now you have to subject your child to that ingane limale kanti you were not even supposed to do it. So on this show we set izinto zibe right and we are also open to hearing ama views ahlukile to what my guest would say. So indaba yesintu is all about that. So tonight we are tackling something ethi ayibe uncomfortable and sensitive in a way. Isintu sithini ngendaba yobuhlobo. You have people abama cousins who date each other. You have abanye abantu abazothi no, we can do this thing here to your relationship because asibona sithole bandawonye sihlukene, or singodlamini but sihlukene, or singomthiyane but asihlobene. In some respect, you have people abazisintu abathi ubuhlobo kuphela kuphi. Uma wakho ewumthethwa, mamthethwa. If ugogo wakho enguzondi, some believe ukuthi uzondi akasekho related kuwena. Abanye bathi ubuhlobo kuphela ku second generation. So that's what we're discussing now because people don't date abantu abanezihlobo zabo. Uma sekwenzekileke you discover late ukuthi actually sihlobene nalo muntu. Ikhona indlela mhlambe yokuthi you remedy the situation, damage control kind of. So conversation here is all about that. So I invite now you to be ingengxenye lolu hlelo. You share from us what you were told, what you did, your regrets and questions on now because lezi zinto ngeke uyishare nanombani. Maybe you can't even share them with your own family. I welcome now Isazi Sesintu Mkhulu Fakazi Mlaba. Ximba, welcome to Gagasi. Angibonge Sohlaza ngiyakubingelela ngibingelele abane wethu abakhona bese ngibingelela abaleleli bonke la kufinyelela khona iphimbo lomsakazo wethu omkhulu. Sanibonani ebusuku. The number to be part of this program is 0861 596 596. I take my VNs as well. Go 078 934 2827. Nama comments on Facebook. Page Lililithi Gagasi FM. I am on X, Nago Instagram as well as Alex Mtiane. They call it incest. Uktandana nokulalana kwabantu abahlobene. Is this something new in this generation or intendale kade yabakhona even from our forebears? Sohlaza into ebikibe khona kudala kodwa ngendlela osekwenzeka ngayo manje sekuyinto engazuthi iyinto nje semthethweni nento eyenzakalayo. Siyazi ukuthi kudala kwakwenzeka kuba yiphutha elithize ngenhloso noma ngesizathu sokuthi babephumo baba beyosebenza eGoli. Yes. Befike behlangane nabantu engazi umuntu ukuthi uyisihlobo sakhe. Kodwa manje sometimes as omunye usuke sazi uthola ukuthi intombi uyithande ngempela aqinisele ngempela azi ukuthi ngempela isihlobo sakhe azi ukuthi umuntu wakuboka mama wakhe agcine seyenza into efana naleyo. Kwakukhona ke nasemandulo kodwa hayi ngalendlela osokwenzeka ngakhona. Indlela kwakukhona ngayo emandulo lengichaza ngayo ukuthi umuntu wayedibana nentombi engazi ukuthi ngempela ingiyakubo athi mayise kubonile futhi lokho azame ukuthi ahlehlele khona kodwa manje sesiyaphoqelela size sigcine sesisho sesithi ay umuntu oyisihlobo akayekeki. The question I don't know what kwenzekani kwi attraction. I've heard people saying ukuthi ukuthandana noma ukuzwana kwabantu who have a bloodline noma bahlobene kuthi akube igazi liyashisa kubantu abasuke behlobene. What explains that? Kunjalo Sohlaza ingakho begcine bethi blood is thicker than water ngoba ngempela umuntu ma eyisihlobo kukhona lelo gazi kukhona leyo nto ukuthi
kukhona lokho kuzwana Sohlaza ngisho njalo lokho kuzwana yikho ngithema ngiveze kokuqala ngathi ugcina zathi umuntu isihlobo asiyekeki omunye uzakhuluma. In fact when you putting it politely mawuthi isihlobo siyekeki abanye bathi isihlobo simnandi kakhulu. Exactly. Omunye uzogcina ethi uma kuthiwa kuyahlawulwa ngamane ngihlawule kunokuthi ngicine ngize ngiyeke. Okay. Engazi ngempela ukuthi imphumelo yalento igcina isithathe isibeke kuphi futhi okungenzeka Sohlaza ingangilimazi mina nalesihlobo engithandana nazo kodwa igcine ilimaze inzalo yethu bakhona bathi hayi thina sakwenza kwenzakalanga lutho kodwa ke sibuke kuyigeneration yabo ukuthi lento igcine yabathatha yababeka kuphi. Okay, if mhlambe sikhuluma ngendaba ye anatomy and the physiology yomuntu isinto sithini kuyenzeka ngempela uthola ukuthi abantu abahlobene the likelihood yokuthi bangazala ingane disabled ngoba lento isebenza ngama chromosome 23 and then kuyahlangana uthola ukuthi ingane ezalwe abantu abahlobene izoba ne disability ethile. Kuyenzeka Sohlaza futhi kuyenzeka ngoba ngisho nje ukuthi bakhona abathandanile beyizihlobo. Yes. Ikhona imizi esiyaziyo Sohlaza abanezingane ezikhandeke bedlala imizi kwazi ukuthi sizihlobo bedlala imizi zikhona izingane ziyaphila zifundile zaqeda zasebenza but inzalo yazo isiqala manje intuthu yokheleka khona ngamanye amazwi lento Sohlaza igcine ibe ukhondolo kuyenzeka ingani affect nina njengabazali noma nina njengabenzi baleyo nto kodwa igcine iyo affecta inzalo yeni igcine ngempela ilimale ngenxa yaleso simo leso. The question namhlanje ku discussion yethu yendaba yesinto is ubuhlobo phela kuphi. The experience you had having a relationship with umuntu ohlobene naye knowingly or noma ungazi. My guest is ufakazi laba isazi sesintu. Inamba yethu ke it is 0861 596 596. I'll be taking your VNs as well ku 078 934 2827. Ximba ubuhlobo phela kuphi? Ugogo wami uMacele. Does it mean ukuthi sengaqala ukuthanda kwaCele noma iqala ku third generation? Because khona abanye abantu bakholela kwisintu. I've had people on this show who say ukuthi umuntu ukuthi uhlobene naye kuphela ku second generation if you count backwards. Meaning ukuthi ugogo ozala umzali wakho that marks the end of ubuhlobo. Isinto sinakho lokho? Ngicela ukuyiveza kanje Sohlaza ngoba igcine sisibhekisela egameni lokuhlawula lokuthi siyasigeza isibongo. Yes. Sizoqala lapha ukugeza isibongo ngoba kufuna sibuke lapha uthi iqala kuyapi. Umuntu unezibongo ezo4. Njengoba mina ngwakwamlaba ngizalwa ukaMabaso. Yes. Umama wami ukaMabaso uzalwa uMamthethwa. Ubaba wami uMlaba uzalwa uMagagula. Angiseqi kulezi ibongo ezu4. Uma sengeqa kulezi ibongo ezingale ila esengiqala khona ukuhlawula. Angikwazi ukuzohlawulela ukuthi ngithandane nomama kaBaba. Angikwazi ukuzohlawulela ukuthi ngithandane nomama kaMama. Okay. So ngamanye amazwi asigcine kulezi ibongo ezu4 umama kamama wakho ubaba umama kababa wakho siyagcina lapho uma sekudlula ngale ila sesingakhuluma khona ukuthi sesingayikhipha ke imbuzi yokugeza isihlobo ngoba seseqela ngale. Okay. Amanyala nehlazo nechilo lokuthandana nesihlobo sakho uzoshare na so ucansi. That's our conversation. I tried to put it mildly nangendlela ehloniphisayo but ke icala liyamudla umnikazi walo melizwe ngaphakathi. So that's what we're discussing namhlanje but we're asking questions ngendlela zokueducator as well. My guest umlaba says ukuthi no actually ziwu4 ibongo zakho ilesakho esikama wakho ilesakho esikababa wakho. After ogogo then that's it. Your question, your understanding. I take uSabelo Nkala now from Escort. Sabona Sabelo? Sabona njani futhi Alex? Ngikhona liyaqina ulimi mangithi amanyala ne? Hayi impela kunjalo futhi ke iqiniso lokho. Sure. Mina mhlambe ke into engifisa ukuyikomenta kulesi simo ukuthi ke ngokujwayelekile bheke ihlatshisilwane kahle kahle kusuke kuvalwa ihlazo kuthiwa kunyanyelwa ubuhlobo ngoba bekukholakala ukuthi ke abantwana bevetakala bebeba iziphiwo so ingakho thina ikakhulukazi na abebala elimnyama
kungafanele ukuthi sithandane nehlobo zethu ingoba kokubalekela ukuthi angithi thina isikhathi esiningi sisebenzisa isintu sisebenzisa amadlozi. Yes. So sizobe sesixhumana kanjani nawo ekubeni senze into eyichilo. Ingakho ke beke kusetshenziswa isilwane ukuklinwa lento esukuyenzekile. Mhlambe ke kudala beke kuvela ukuthi mawusuthanda nengane ka antwakho ukhishwe wethiwe isibongo sakho. Okay, is that how it's done? Because now lento driver, I think people mabe joke nje bedakiwe baye beyisho le nto yokuthi hayi no kulungile sohlawula ngembuzi. Makuswe sekwenzekile he says ukuthi kunenhlawulo enziwayo. Ngizobuya kule ethi sohlaza ona esazi akana kuthethelelwa. Angizukusho ukuthi ingane kaBhuti wami le sengitsheliwe ngabona. Yes. Uyabona ngesikhathi kukhuza umzali kukhuza abantu bakini bethi hayibo phela ingane yakwenu ya izalo mne wenu la ukuphikelela ngisho ithongo liyeza ukuthi uyaphikelela ngamanye amazwi sengamanyala nje lawo aphelele. Kodwa la ekuhlawuleni sohlaza sikhuluma ngamaphutha enzeke sambatha ngisho ngabe kuthiwa ingane asitholanga kodwa sambathe ngubene yodwa nomuntu oyisihlobo sami kuyafana nanokuthi ngimbathe nomuntu ocacele kwenye indawo. Lokho kungamanyala kufanele kube yinto engigezayo nengihlawulayo emsamo wakithi. Indaba Nkakasi 0861596596. Mlaba, I know that you travel the world and you see these things with the research that you have done. And because I just want to Mandia, they would have a Naidu or Shateno Munyu Naidu. And Bazabasha what no, lower Naidu with a U, Tinasu Naidu with OO. So inenza kuhluke when it comes to us when other ezinye izizwe zithi actually ngokwe culture yethu that is encouraged. Ikuyavela kanje enye inkulumo sohlaza yathi ibongo zivela ngamagama abantu. Okay. Kodwa iqiniso lithi noma ngabe kuthiwa ibongo zivela ngamagama abantu kwakusuka esibongweni somuntu oyedwa uXimba. Yes. Njengoba kuXimba kwase kuba khona komlaba baba khona onodlela kanjalo. Okusho ukuthi bonke laba bantu noma kubizwa lamagama abesezibongo kodwa abalance lapha kulo waXimba impande zawo uXimba. So thina njengendlu empisholo asikwazi ukwenza njengezinye izizwe ngoba sibambelela kulo wamuntu ngokuqala okuyena osuke ethinta leso sibongo leso. All right, don't be intimidated. The conversation is all about you. We're not going to judge you, and we will allow all questions or if you or nayo. You are sharing with us. So, are you in a relationship or you've done this thing? You would discover knowingly or ungas. And when Zwanjan Maxuge sector legaleloko, maybe you're the product of such. 0861596596. Because remember, khona umthiyana ba eclan enye nomthiyana ba eclan enye khona omlaba ba eclan enye kube khona ke noXimba ba eclan enye. This is what we're discussing indaba on Kakasi FM. Buphela kuphi ubuhlobo. That's our conversation. 99.5 Newlands East and West, Durban North, Umhlanga all over KZN. Indaba on Kakasi ngithatha uPotoza Tumagute from Entanyana. Potoza. Yebo. Kukuphi Entanyana? Entanyana kushuthi ufike udlule emnyudeni. Bese ukonda indawo enkulu bese ngiphathi kwentanyana. Oh, ngiyabona leyo ndawo leyo iphakathi komsinga nePomeroy. Number 1. Oh no, ngiyayazi. I always pride myself mlaba ukuthi ayikho indawo la eKZN engakaze ngilibeke unyawo lwami kuyona. Nami singakhona. Sure. Yes, Potoza. Yeah, ngithi ngiyaluza ukuthi ngikhuluma ngalo. Mina ngakanje ngumuntu kade ngiyisoka kakhulu. Isoka. Ngibengisa ukumpaka isoka lamanyala. Engathandana nomunye nje intombazana. Right. So yakhulela ngizothi kwesinye isibongo ingazazi ukuthi yakaduma ukuthi. Sigcina ke sesibe sleeping uyabona salala. Emasilala kwathwala ingane manje kanti yakithi yakade umuntu angiyazi ukuthi kuhle ngiyimise kanjani nginenkinga nginenokho ihlaleli ngikhaya
Ingakanani leyo ngane manje? Isikhulile. Wayihlawula kodwa? Angihlawulanga. Abazali bama families and bayazi ukuthi kunodumakude phakathi kunina noyithu. No. Umama uyazi. Uma usho umama usho ufro wakho noma umama ioledi? Cha ngempela ifo yami. Ifro. Alright, sizothi wena lena. Labo? Dumakude. Ngizwile ukuthi uDumakude ngiqale ngakuzwa nje uyichaza ukuthi hayi ubuyi yasho ukuthi hayi umlabi impela. Cha mfowethu ngiyafisa ukuthi mfowethu uma seku kanje kusuke sekuvele sekonakele kungasekho ukuthi usungabuyele emuva. Kodwa suke sesikwenza la sesisuke sesicabangela ingane esisuke sesizele. Ngokomthetho kuyadinga ukuthi wena kube nembuzi oya nayo emsamo ukuyoxolisa kwabakwaDumakude beungazi mne wethu. Ngonile nina bakwaDumakude kanje ngathuka sengimbatha nengane eyingane yenu kanje. Uma kuukuthi nangalia kwantombazane kuzoya ngokuthi bakhuluma kanjani. Uma bezothi bona wena ubathukile wenze lento yazi mfowethu uyaqinisela wena mabethi inkomo noma imbuzi ayithintwe uwe before uyohlawula ingane yokuthi uwonile phela uncolisela amagceke futhi wenze iphuthu ukuthi ekhaya kini uzongena so kufuna ukuthi leyo nto uyigeze ngaphambi kokuthi uhlawuleke leyo ngane leyo. Uma usuqedile mfowethu amathumbe ethu lawa siyobe sesiwabuyisa siwaqoqa siwabuyisa ekhaya senze ngokosiko lwakhona asithole isiphandla noma kunje kodwa uma kunephuthe lenzeke kanje esidalweni uyezwa akufani nomuntu ngoba desikhuluma uthola ukuthi umzali ukhuzile nomunye samtshela kodwa waphikelela wathi hayi isihlobo simnandi ngiyaqhubeka mina asiwazi ukulungisa into efana nalezo Dumakude. Kona umlaba baba ngiyakuzwa khona isihlobo sibanjalo nje. Okay, but the serious part though is lengane ngeke nibe nenkinga uma lento iyekwa nje kanje later on ekhuleni kwayo. Na kanjani Sohlaza inkinga izoba khona ngoba kukhona la okufuna ukuthi singakushiyi ngeke ngizwe makuyohlolwa kwezinye indawo athi umuntu hey ungalokotha uthinta idalwa zakini wena uphethwe izidalwa zasekhaya there's no such ayikho into enjalo ngisho ngabe kuthiwa idalwa zakini ayihlawulanga zenzanga lutho but usuka okhalweni la khona la so kuzoba khona la kufanele khona akhulume nezidalwa zakubo nezasekhakonini okungoDumakude bobabili ayilungisekeke lento ukuze mhla eseyiphahla ungasuka ipolitiki ukuthi uyibiza kanjani izibongo ezodwa ekhakonina nasekhakubo. All right, you're listening to Indaba on Kakasi and I'm trying to sikhuluma ngendaba le yenkinga zobuhlobo. Ma kushelelekile kwakuthi kudale kubuhlobo kumuntu ohlobene naye kwenziwa njani? Second question or same question asked differently. Kuphela kuphi ubuhlobo kwabantu? Ibongo ziyafana nje uZulu but akubona abandawonye khona yini inkinga lapho? Ungasivusa isibongo ngokuthatha from kagogo wakho. Ikhona enjalo 0861596596. This is Gagashi and my guest is expert Ufakazi Mlaba, but I'm taking your calls as well 0861596596. Ngizo tata uSiboniso Khumalo kaSanti. Siboniso, welcome to Gagashi. Yeah, bonjour. Right, uyaphila mashobane mbulazi. Hayi ngiyaphila mntana ekhaya. Sure. Ngithabulela nohlelo lwena avela umnandi ngiyalalela impela nje luyakha futhi into eziningi. Siyabonga mfethu linjalo ke Gagasi. So ke mina ngicela ukubuza kumkhulu lapha nginenkinga enginayo yabo ngomuntu wabantu abadala nami. So manje ngitholane no sisi kodwa ke yena kayena owana kwaZulu. So kodwa manje wakuphi yena? Uthola ukuthi mangiphahla khona lapho kufanele ukuthi mangibiza khona umkhulu ngibize isibongo esibizwa uyena. Imake mfethu utheka yena wakwaZulu ungwakuphi? UngasemaXhoseni yabo. Yeah, but mangabe uthakazela isibongo sakini wathola ukuthi khona naye
isithakazelo sakubo esithinte sakho. Isibongo straight, isibongo sikamkhulu ngathini ukhokho kumina ngoba umkhulu lo Zuma uzalwa kwaDlamini. All right. Yabo lo sisi lona engizwana naye ngwakhona kwaDlamini na. Okay. Manje ngifisa ukwazi ukuthi into kanjalo yenziwa njani ngoba nje ngike ngithi noma sengiphahla ngoba manje nane ingane futhi manje. Unengane naye? Yebo ngithena nje ngibuya ephahlweni impela la bengithwasa khona ingane ngabuya ngayo ngathi mangibuya khona nje bangibonisa ingane afike ngayithola futhi ngempela. Oh uthi umlaba isiZulu sithi kufanele uvele uhlukane naye mfethu kufanele nje umuqeda la kule phone call uvele uthi hey sorry sisi sasenza iphutha wena udade wethu bye bye ngiyakublocker kwifoni yami ungaphindi ungifonele. Hayi intense ngoba nami nayo khona inkingo uyahleka. Mabafo so ubuza umbuzo kodwa manje impendulo ozoyizwa la impendulo ongayifuni ukuyizwa. Nobabili niyathandana ngithi? Yebo njalo. And nimisela ukwakha ndawonye. Mase kunje vele indlela engibona ngayo ngoba nampa nabantwana phela sebekhona. Lithini ithongo mangabe ushaya umsamo? Lutho nje ngibona yonke into ihamba kahle nje futhi konke nguboniswayo noma kubuye kuthi okunye kodwa nje yonke into iqondile. Oh all right. Mlaba. Mhlambe Sohlaza sizobuyela kule kade siveza ngayo ukuthi ake sibambe lezi ibongo ezu4. Lesi sibongo esigcina sesiqhamuka nomakoti asifinyeleli yini kulo 4 ngoba sishilo nje ukuthi buka isibongo sika mama wakho bese ubuka isibongo sika mama kamama wakho ubuka isibongo sika mama kababa wakho bese ubuka isibongo sika baba wakho uma lezi ibongo ungafinyeleli kuzona izona sibongo ke lezo esikwazi ukuthi sigeze sihlawule uma kukhona into ethize ekhona. Okwesibili njengoba echaza nje ukuthi umuntu wabantu abadala ngendlela engizwa ngayo Sohlaza mayekhuluma unakho ukuthi naye lo muntu umphiwe ngibamba lenkulumo ethi ngithe mangibuya nje ngabe sengithola umntwana okusho ukuthi ngumuntu nami ebengimphiwa okusho ukuthi ke ithola imbuzi ke manje yokuthi nakho kuvela ubuhlobo obuthize bese kuba imbuzi ke yokumkhunga phela ukhunge lo muntu ozana lesi sibongo la emathongweni akho mfowethu. Hayi ngezwakala. Okay so ngicela ulethele sisi la mfethu ke sikhulume naye ubani isibongo uDlamini? Yabonanga lokhulume naye ukho. Okay umlethela sifuna ukukhuluma naye. Gagasi FM indaba ihlobo uthandana kwabantu besibongo esifanayo. Sabona Mchakazi. Yebo unjani? Sikhona unjani? Siyaphila ngathi. Sikhona manje ubhuti lana sebalikhulu uthi nathandana kanti ninehlobo yabo nizihlobo nishare isibongo esifanayo manje iadvice ayinikiwe eyokuthi nina kumele nihlukane ngoba naganga uyizwa kanjani le? Angiphawuli. Sohlaza ngamanye amazwi umfowethu ake sibuyise lenkulumo umfowethu uDlamini. Yes. Nosisi uDlamini but umfowethu uDlamini wakaZulu usisi uDlamini waphesha kwenciba. Uma lo sisi sebiza ezakhe ithakazelo ayithinti lezi ithakazelo zalo Dlamini othintwa yilobhuti. Sure niyasho ukuthi malandela nithi sibalikhulu nina ekhaya ekini kaDlamini? Hayi cha thina sithi Mzizi. Uyabona ke Mzizi nakho njengoba sithinta kanjena ke Sohlaza singahlawuleka leso Sohlaza ngaphuma imbuzi yokuthi akageze lo Dlamini umfowethu lo akageze lo Dlamini ukuze bekwazi ukuthi beqhubeke ngokokuthandana ngoba inkinga Sohlaza yingakho kwabuza lo mbuzo ukuthi nampa abanye abase India babiza isibongo esithize kodwa uyothola ukuthi abadibani uma sebekhuphuka nethakazelo ngoba bengadibani nje kanje ngezindlu akahambe ka ayogeza lo Dlamini ogcine uthinta ndawo zombili beqhubeke nendlela yabo. All right weyizwa leyo sisi? Yebo baba ngiyeza. Nina abantwana bangaki? Babili abantwana. Okay so manje uma uthi kena unjani Dlamini sithandwa sami naye aphendule athi hawu Dlamini myeni wami bese ngikukhumbule into enjani leyo bafethu?
ngicabanga ukuthi mkhulu mhlawumbe nini eningazwanga kahle ngithela mina ngwakwakhuma Yes. bongo sakubuka baba Yeah. lento yami nayo ingenaphi mase ngiphahla mina sengilandela umlando umkhulu ozala umalo oDlamini. Okay, umkhulu ozala uma. Ibuyela lapha sohlaza lesiqale khona ese4 yes. Kulungile mfowethu noma kukanjalo njengoba sisho nje ukuthi ubuhlobo esibugezayo ubuhlobo obuqhelile obunganeno obungale kalo 4 lo 4 sesiubalile wena ke usungakwazi ukuthi uhlawule kodwa uma unganeno njengokuthi mina ngiyothandana nomuntu wakubo kaMama angikwazi ukuyihlawula leyo nto vele ngithandana nomama wami. Okay, all right. Okay. Oh, okay. Sure. Egcineni mlabo uzoshare ama numbers ukuze as-advise kahle 0861596596. Amangoni anokuthi umuntu uyakwazi ukuvusa indlu kagogo wakhe. Wena njengoba umlaba nje. Uma kwamagagula kuukuthi usubona intombi khona kuvuka indlu kagogo wakho kwamagagula. Ikho into enjalo esinkonini? La kuthina ngokwesinto asikwazi ukwenza njalo. Njengoba nje mina umama kababa kumagagula. Angikwazi ukubuyela kwamagagula ngithi ngiyothatha kwamagagula. Kufana nokuthi sekukhona ukuganga manje sengikwenza noma sekukhona amanyala. Kanti kuphela nini okuhlobo emlapha? Ila engithe khona. Njengoba ubaba ezalwa ukamagagula. Yes. Ugogo kababa sengingathatha ke mina khona. Oh, but not kwamagagula. Not kwamagagula kodwa ugogo kababa sengingakwazi ukuthi ngiyothatha khona ngoba sithinta ibongo ezu4 sohlaza khumbula. Yes. Ngithinte isibongo sika mama ngathinta isibongo sika mama kamama. Yes. Ngathinta isibongo sika baba ngathinta isibongo sika mama kababa. So angeqike kulezi ibongo lezi. Uma ke sengeqa ngale singakwazi ukuthatha kodwa uma ngathiwa ngithatha kulezi ibongo kusafana nokuthi hayi nginoma wami la ingutsheni. But uma ubheka ilineage nje ngokujwayelekile. Strong possibility ukuthi sonke sihlobene kahle hle. Because if ngasuyibuke ekutheni umuntu ozala your parent, your mother and father ubani sibongo. Uyidate back ekutheni bona babezalwa ubani. Uzosolithi kunozungu, kunongcobo, kunomngoni, kunomkhwanazi, kunobani bani. Wafika kuyoqo sohlaza. Uqinisa impela uma ngathiwa siyayilandela. Wonke umuntu isihlobo sethu. Nami ngisihlobo nobani nami ngisihlobo ngobani. That's why manje kugcina kuma kulezi ibongo einganeno ezu4 because uma siqhubeka sibheka le ngiyothola ukuthi mina ngihlobile kwaMthiyane. Uma ngiqhubeka ngizothola ukuthi ngihlobile mina kwaNzunza. Uma siya ngokuqhubeka ingakho sima kulezi ibongo ezizala lababazali la eduzane kuthina singabe siseqela ngale. Uma seseqela ngale sekufanele kube khona izinto esikhipha ngoba kuyizibongo noma kuyizihlobo eziseyiseduzane kakhulu nathi. Sure. Well, I suppose the safest solution would be ukuthi asivele sithathe bona abasendiya nabamhlophe ngoba vele lapho you are definitely certain ukuthi awuhlobene nabo. Naleyo sohlaza mhlawumbe isafuna ukuthi solution leyo. Isafuna ukuthi ke silandele ukuthi senze njani thina ke siyathatha nithina lapho ngokwesintu noma sithatha sazi. I'm going to tell you something. If you look at ama areas afana Richards Bay kuzoba isenanda outside Phoenix kuzoba iso Escort kulezi indawo lezi ecela bomdaba sendiya. It's most likely that every second child ohlangana nayo uyayibona ukuthi lengane izalwa umuntu omdaba sendiya because we work with them sihlala nabo. If ngasukubuke lokho. Even worse we have people from Sudan, from Ethiopia, from Somalia abafika bezo banala ama containers akhona. But masebehleli lapho for 8 years bagcina sebethola intombi odadewethu. Then uyibona leyo ngane leyo ukuthi iwumlaba kodwa mubuka amashiya ayo nezinwele zawo zikheli. That is already prevalent. Bengizothi sohlaza asale sesivuma ukuthi imkhuba isisigqibile isinto. Imkhuba nje isinto isisigqibile ngoba uma sibuke enkundleni zokuxhumana kukhona la sibona bona labo bantu abanjalo behambisa ibizo bembesa benza izinto zesintu. Umbuzo mangathiwa sikhuluma ngesintu siyothi ngalesikhathi bekhipha inkomo bebephahla kuphi bebeyishisa kuphi impepho. Uma sehambisa inqiba masondo uyihambisa kuphi ngoba asihanga phela ePakistan la abasuke khona. Sekulula inkomo sekwezemali namhlanje. Noma sesithi nje sohlaza inkomo zemali. Isintu sesifike sagqitshwa imkhuba zonke lezi zinto esezenzeka manje sekuyimkhuba esesigqiba sona isintu sethu. Okay, so you are challenging me to have a discussion ezothi racial relationships sithini isintu ngayo. Are we going to have to tweak a bit senze njani? Ngiyafisa sohlaza ngoba uma ngikhumbula kahle kulolu hlelo ukhona umuntu owake wafona
wathi ubegane omunye umuntu oyinyanga mozokukhumbula kahle lolo hlelo ubegana omunye umuntu oyinyanga ezinye izinto vele zagcina isalele kodwa manje lo muntu oyinyanga wathola ukuthi useyaganga ngalesikhathi eseganga wahamba nezinto zakhe and then uyabona ukuthi isintu nakhona sisibhekisa le kodwa futhi imkhuba isisa kwenye indawo uyabona. All right, search for that one on the app, that discussion. Hey, this is Indaba on Gagas. Indaba Yesintu iba khona njalo nje on Wednesday from 7 to 8. You watch it on YouTube and you can get, as you are currently listening to it via e-app, Gagas FM. Download it. Once you've shared this podcast, tell nomunye khona matopic akuthintayo nawe. This is Gagas FM Indaba. Sikhuluma ngani namhlanje? Sikhuluma ngendaba yokuthi sihlobo siphela kuphi? Incest yona ke. Hey yo, what's up king? Mo Y2K nama 2000. Le Indaba Yesintu siyenzele wena. Vele neGagas na 16 nje kuphela. Ama views expressed on Indaba are not ama views at Gagas FM. Your views, your Indaba. Connect with Alex on Twitter, Facebook, YouTube and Instagram at Alex Mtiani. Alex, nasihambele sakho bhuti. Sure. Ngicela ukubuza mina la ukuthi ibongweni ezifanayo kodwa ingesize ihlobo angazi noma ukuthi ayisize ihlobo ngizokwenza example nje ngesibongo sakaNkosi. uNkosi kunonkosi odla ngamandla omphazima bese kuba khona onkosi odlamini. Yes. Abatholakala kakhulu ngaseMpumalanga naseSwazini naseDumbe. Yes. Onkosi Dlamini bathakazela kodlamini. Manje labo onkosi labo bangakwazi ukuthi baganiselane njengoba ithakazelo zabo zingahlangani nje. Khona into efana naleyo mhlambe engenzeka. Good question mfethu. It's common kakhulu especially kule province yethu. Uzophendula umlaba. Let me take another one. Kakasi sabona? Yo, sabona but Alex. Hello. Kusam. Hey, angazi nokuthi ngibeke ngithini lento. Mina ngithandana nomuntu wesibongo sasekhaya straight. Umuntu lesoba uthuba wakwaNtuli nami wakwaNtuli. But angisebenzisi lo Ntuli lo umkhulu wazala ingane wayi. Shiya so ibiza isibongo sako mama futhi nje umndeni ongasi recognize ngisho ukuthi recognize nje at all. uNtuli. So angazi ukuthi bengizoyenza njani ngingathandana naye sahlukana ngaphinde sabuyela and akuyekekani angazi lento ukuthi yenziwa njani sami ngiyamthanda uyangithanda sure. All right, asibaleke leyo qala ke mfethu yodlamini. Okay, kahle ithakazelo kule umbhudubhudu oqala emlaba icacile sohlaza le eyoqala into esikhuluma ngayo ukuthi njoba singaxhumi nje ethakazelweni labo bantu bayaqhubeka ngendlela abangaqhubeka ngayo. Nansi le ekaSompisi ekaSompisi isihlobo nje iqondile sohlaza ukuthi mhlawumbe umlanjwane kwaNtuli noma yena ungumlanjwane kwaNtuli kodwa ukhalo maluthi lungolwa kwaNtuli kukhomba ukuthi wena isihlobo sakho leso. Yes. So ibane nendlela yokuyilungisa ikho ke ekubhlungu sohlazi leli igama egcineni ukuthi noma usuveza ukuthi lungisani kodwa alisahalele lokuthi inkinga kuyekeki. Yazi ke bonke basho njalo sohlaza nami ngangiqamba manga mangathi khona ikhambi lokuthi ngiyeke kodwa nje inkinga lapho. So do you think ukuthi into engadinga ama families nabazali noma into abangayilungisa bebodwa? Iyabadinga abazali sohlaza uma nje sekukwaba khona ingane isuke sibadinga abazali kodwa uma seyibona bodwa bengakabi nayo umntwana ababe nayo indlela yokuthi bebonisane ukuze egcineni yikho ngithe sohlaza kuyenzeka inganithinti nina nobabili nithandana kube kuhle kodwa esizukulwaneni yenzeka. Sure. Indaba uNkakasi. Ngibingelela Alex lapha studio. Yabona lento lena yokulalana kwa kahle ibongo ekhona ayidlulile kwezo-10 nahlezi ngisho njalo uthi ibongo eyimile enesekelo nje eqondile futhi ayidlulile kwezishumi sonke sihlobene sonke yabona kunesibongo esisodwa esikhipha ibongo ezo5
oculo kunoxabhasha kunomakhathini kunobani kunobani bazonakala into ebonga ugcina ngenantombi angisho ukuthi ngivuna ukuthi abantu balalane bodwa beyibonga kodwa umuntu ongathena hayi isibongo bayisibongo sodwa kodwa ekhaya ikholonto besibongo ikhehlelo lodwa. All right, so if you if you yakekele all right indaba on the Kakasi FM. All right, let me take another one. Kakasi FM sikhuluma indaba yeyibongo nokuhlobana. Kakasi Molo Alex no ne guest studio mina ngifisa ukwazi ukuthi what if mina ngisekhabo and ngikhulele khona but I meet umuntu onesibongo esifanayo nesaka baba but amaklenzi kuwonke ngazi noma yamesha noma into yandawonye ukuthi leyo nto imiswa kanjani na angibonge kakhulu anonymous lo. All right, yeah. Umlaba nomlaba but asihlobene kahle hle Khosazana. Umlaba wase North, umlaba wase Newcastle. Sohlaza sizoqala lapha kumlaleli lo ethe icishe ibongo zo10 nje. Ngivumile Sohlaza ukuthi uma singathiwa siyalandelela singagcina sibona ukuthi sizihlobo sonke. Kodwa lokho akukuniki isibindi sokuthi hamba ombatha nomama wakho, hamba ombatha nomzala wakho. Buka lezi ibongo ngishilo ezu4 eziseduze kwakho. Bese kuba yile kade ngiqeda ukukhuluma ngayo manje. Ngisho ngabe kuthiwa ngingumlanjwane mina kwaMabaso, ngizalwa kukaMabaso ubaba kwaMlaba kaHlawulanga. Akusho ukuthi mina sengaphinde ngihambe ngiyoshela kwaMlaba la engaphuma okhalweni la khona. So ukhalo lwakithi lukhalo lwakithi angeke luze lishintshe ngisho ngabe kuthiwa ngiphandlwe ekhako mama kodwa uma ngavela kulola khalo ngiyisihlobo khona angikwazi ukumbatha ingube yodwa nomuntu engizothi mangithatha izithakazelo ngigcine ngiyofinyelela kuyena. 0861596596 indaba isintu on Kakasi. We're talking tradition, culture, way of life yethu ithini ngendaba yokuthandana kwabantu besibongo esisodwa or isibongo esihlobene with isibongo sikababa wakho or isikama wakho. I now welcome Nokuthula Mdlatshe from Asizweni. Sabona Nokuthula. Sanibona njani? Sikhona nginekhaya lapha kaLong Homes Osizweni ngakaBob. Wena ungakuphi wena? Ngakhona nami impela ngakaBob. Mhlawumbe ngiyazi yini. Cha phela kushuthi umakhelwaneke lapho kumina Umkhaya impela. Sure, a mountain. Yes, exactly impela. Sure Nokuthula, what's your question sis? Now my question is ngizalelwa khaya. Nosibaro wakho uyizalelwa khaya. But mina njengoba ngizalelwa khaya ngibiza isibongo sakaMdletshe. Yes. Esakubomama uKhumalo. Yes. Yena uyizalela khaya isibongo sakuboma wakhe esiwukhuzwayo. But isababa wakhe naye usukhumalo. Oh, so yine common kunena nobabili sibe isibongo nobabili enisithatha njengesibongo senu uKhumalo. Ukhumalo. Okay, without offending her, so imlanjwana yoyi2, right? Yes. Okay, so uKhumalo isibongo sobabili esi common denominator. Enisithatha njengesibongo senu. Yes. Okay, laba awushaya imercy yakho. Sohlaza ngicela sibuyele ungumlanjwane dadewethu kwaKhumalo. Yebo. Usibari naye umlanjwane kwaKhumalo. Yebo. So ngamanye amazwi masikhuluma ngesintu nina nesiphandla ninosiko lakwaKhumalo. Yes, as much as isinto ekhala bengasenzi ngenxa yenkolo but kukanjalo. Okay. Angithi uma eseganwa usibali uzoganelwa kwaKhumalo. Nawe futhi uma usukhisha uzokhishelwa kwaKhumalo. Mina masengikhisha ngizokhishelwa kwaKhumalo, yena uzokhishelwa kwaKhuzwayo. Oh, kwaKhuzwayo. Yebo. Oh, ikhako mama wakhe ubani? Ikakhuzwayo ikhabo mama wakhe. Naye ubizwa ngoKhuzwayo ipasili lakhe. Oh, asikho isibongo esithinta kuye. Ukhuzwayo hayi ukuthi uKhumalo Khuzwayo Khumalo. Yebo, Khuzwayo Khumalo. Cha, akukho ukuthintayo sisi makunento efana naleyo. Ala. How? Okay. Mhlawumbe besethu sibalo uyayeka Cha, uyamthanda ubhuti ne? Besethu uyayeka. Okay, so ninengane yini? Cha, asinayo. Okay, so i relationship is serious le noma mhlambe i roll on kanje?
I very serious, very serious in such a way ukuthi sinezinto esihlanganisayo in terms of ukuphakamisa impilo yethu. Oh, okay. Very serious. Azwajabula bo No, singathi ngaqhubeka ngaba kuhle. So but iyagculisa lempendulo. Kakhulu yangigculisa impela. Ngithole lokhu nami bengivele ngithuka ukuzwa. Oh, okay. Okay, imicanga yini emjabulisa kangaka? Sohlaza kubhlungu ukuthanda umuntu bese kuba khona imigomo nemibandela ethi awukwazi ukuqhubeka naye ngezathu ezithile. Okay, wow, the courage. Ladies and females now want to know kahle about the culture yabo nanesiko. We are about to wrap up now, but ngeke sikwenze lokho singazange simthathe uNosihle Mthembu from eHopewell Richmond. Hello Sihle. Njani Alex? Sikhona kunjani? Siyaphila. Ngisehopewell endaweni yaseMsuka. Yes. Yes, mina ngishadile kaMthembu. Kwakamthembu kodwa ngishadele Amkhize. Yes. Ubhuti wami wasemzini ufike wathatha intombazane yakadlamini, ugogozala wami, ugogozala ubaba izala wami, uzalo uMadlamini. Naye wathatha intombazane yakadlamini. Ngoba ethi ugogo akasekho nje bengasekho yena uthi usindisiwe so umuntu ongasekho uyidemon. Okay. Futhi wesibili wathi lo Dlamini kagogo wami lo yena usibekhulu kanti umakoti uJama. Manje sebeziba nengane bashadile. Manje ngicela ukubuza ukuthi thina ke abomndeni idlozi ngeke lishaye yini ngadelila ngeke sibandakanyeke yini lapho. Nalokuthi lengane ke ekukhuleni kwayo ke ngeke ibe nenkinga yini. Alright, uDlamini Jama lo munye uDlamini Sibakhulu. Sohlaza ngaso sonke isikhathi kuvamise nokwenziwa yithina njengabantu abangabelaphi bendabuko. Uma noma sekufika intombo oyithandayo nje esigodlweni uvela uqamba amanga uthi ogogo bangikhombise. Njengoba naye veza nje ethi hayi ngivusa indlu. Cha, isihlobo siyisihlobo akuzukushintsha lokho. Kanjalo futhi ingane lezi esuke izalwa lapho na kanjani zizoba nayo inkinga kusasa. Kodwa nina njengabantu enithi mhlambe niyakhuza akusinto ezothinta nini iyothinta yena nenzalo yakhe uma engayilungisa into ezifana nalezo. Wenze njalo kumakoti uyakhe emzini because mubuka la umfowabo kaMkhwenyana lo so unaleyo interest ukuthi le family uyayithanda hence ebuza le question. Siyabonga kakhulu sisi. It wasn't the easiest discussion because I can imagine abantu ababili abahleli ndawonye ne situation esikuyona la, so you could always email me in confidentiality. We will bring this up with topic elandelayo. Send me those topics indaba@kakasi995.co.za. Mlaba, this was tough but you made it easier. Siyabonga ukuthi ube nathi tonight. Itholakala kanjani ke indaba ka baba Umlaba? Ngiyabonga kakhulu Sohlaza eSangro House lapha eThekwini njalo ngolesine nangolesihlanu inombolo 076 492 110 eyesibili 076 492 110. Siyabonga kakhulu. My experts baba ke uFakazi Mlaba. Thanks to the production team, Mr. Nseko Madlala on the digital side. You can watch this on YouTube Yekakasi and also wilalele ku app Yekakasi, and thanks to Mr. Spelele Nzuza, the producer ke yohlela. This is Indaba Yesintu ngolwesithathu kusukela ngo7 kuya ku8 ebusuku. Indaba